Inyunyana yothisha I-SADTU KwaZulu-Natal ithi konke sekumi ngomumo ngaphambi kokuvulwa kwezikole ngoLwesithathu. Lesifundazwe isona esinabafundi abaningi kunazo zonke izifundazwe kuleli. Izikole zingaphezulu kweinkulungwane eziyisithupha KwaZulu-Natal. Nyakenye lesifundazwe sasinabafundi abangaphezulu kwegidi ezimbili ezikoleni zikahulumeni. Zingaphezulu kwamakhulu ayisithupha izikole ezakhahlamezeka ngenxa yezikhukhula zanyakenye. Lezi imvula ezinamandla zaholela ekutheni kususwa abantu abangaphezulu kweinkulungwane ezine emakhaya abo bayobekwa kwezinye indawo. Abanye abafundi bagcina besuswa befakwa kwezinye izikole. I-SADTU ke ithi nethemba lokuthi ukuvulwa kwezikole ngoLwesithathu ngeke kube nezihibe. I-SADTU KwaZulu-Natal ngokwethu othisha nothisha omkhulu nama-school governing bodies akwenzile bekufanele njengoba namhlanje kuyilona suku la bekhona ezikoleni kodwa kuningi esesikuthola ngokokulunga kokuthi si-ready kodwa i-stationery and all other things izithunyeliwe ezikoleni. Ikona ukuthi namhlanje ke njengoba befika kunama-reports esiwatholayo la uthola ukuthi izikole ezigqekeziwe bebekade beyile beyolungisa mase befika namhlanje sekugqekeziwe lezi izingane ezazikhahlabezwe izikhukhula ngonyaka odlulile. I-department masiloko sicheck ukuthi kwenzakalani, they are still busy ukuzama ukuthi baba place ezikoleni ezahlukahlukene.